Sanibonani ngiyabingelela umnguni umthandi wabantu othengazelanga ndoda wasephani ndoda wasikhona isehluleka yamadoda uma thindwa zimvula ngiyabingelela kakhulu bakwethu ndawo zonke ngiyabingelela ngizothi abantu bahlale begezwa ngamaqanda enkukhu kusetshenziswe nobisi impela kuyabasebenzela abantu lokho kuyavuleka izinto ziyavuleka ziyakhanya kodwa njengomuntu omhambo wamazwe njengomuntu obuye emazweni angaphandle Afrika elanda izimpande elanda indlela yemithi ngambe ngahamba ngaze ngathola ukuthi cha ikhona iqanda lentshe abelungu bathi ostrich leli qanda laleyanto linamandla leyanto yona uqobo lwayo inamandla kakhulu into ethandwa belungu into ephila ukuthi ayisoze yabulawa isinoma kanjani iyigugu manje amaqanda ayo nabantwana bayo into ejule kakhulu engathi ma ikhona phakathi kwekhaya inhlanhla iyazenzela inhlanhla iyanda izothi into yami kunezimpande ezihlanganiswa naleli qanda mulibulala ungaligcoba wonke umzimba uligcoba nje limhlophe phakathi mulibulala liyakwazi ukuthi amabhadi onawo amashwa onawo inkingo onazo inhlupheko onazo amathunzi ohamba nawo ithunzi lokufelwa ithunzi lokuthi kwabula umuntu amalungu omndeni lo muntu lo uhlele emndenini ubamba izinto ukubambeka kwenhlanhla kuningi okusemzimbeni wakho ibhizinisi lakho lenzayo lishona phansi awazi yini suhamba inyanga uthatha igubhu uthatha impondo akulungi kodwa uma uwathola leli qanda ngiyacela ukusho ukuthi ngeke uze uyisole ukuwageza ngalo so ngomhla ka-12 February mhla ka-10 March not February mhla ka-10 March no-11 no-12 ngizobe nginento enjalo ngoba ngigeza abantu ngaleli qanda so ngiyacela wonke umuntu olalele video asondele azogeza ngaleli qanda ukugeza ngaleli qanda kuyi-2500 so lapha kuzobhalwa la eceleni ey'nambeni ukuthi ofisi ukuzogeza ngaleli qanda ofisi ukuzohlambuluka no-ofisi ukuzosusa amathunzi ney'nyama namashwa eminyaka ney'bopho zomndeni ney'fungo zasemndenini akasondele nali qanda leli qanda ukulithenga nje lapha kwabadayisayo liwu-500 rand 500 ukulithenga kodwa sizothi ukugeza ngalo 2.5 wena bhalisa njengamanje emva kalokho bese leli qanda liyahamba liyothengwa uyafika selithengiwe uthola amakhubalo uphi nakuphi la kube khona le video ofisayo ukuzalwa kabusha nokuhlambuluka nali iqanda nawu 2.5 nazi inamba uyafona uyabhalisa lizobe lilindelwe lo mcimbi uzokwenzelwa eNanda eMawoti bese kuthi eGoli sizobenzela ngo-April abazodinga ukugezwa ngalo okwamanje nje siyeGoli ngomhla ka4 nangomhla ka3 siyayolapha nje okujwayelekile kodwa mase sibageza sokwenzalela abadinga ukuzogeza bazoza lapha ngomhla ka12 eNanda eMawoti esikolweni lapha bazobegezelwa khona ungalenzi iphutha lokusala kulomcimbi omhle kangaka nomkhulu kangaka amen.